Engiphinde futhi ngikhulume le ndaba. Cha kodwa isikole sesintu siyafunakala bafowethu. Noma bethiwa ke akusafundisanga mhlawumbe abantu abake bebonakala noma banolwazi. Mhlawumbe noma kuthiwa akusafundisanga mina. Sho ngaqhamuka uthisha abaqhamuka eCuba kunakisha ethi abaqhamuka kuphi as long makuthi bawe bazi ngesintu. Senze linganiza ngemuva. Uyabona into esibuka la emhlabeni ezenzakalayo. Ngiyafisa nakule video ukuthi kube khona mhlawumbe umuntu ozoba nolwazi acommente ngokwazi kwakhe ukuthi ikuphi kanti esibayeni. Esibayeni kuphi? Kungani abantu mangabe ukuthi kunemicimbi bathe kuhlatshwe inkomo noma khona kade yenziwe kubizwa amathonga kubizwa obabamkhulu bebonakale bona begiye esibayeni befake amathuluzi noma bephathe izikhali beyifaka enqolweni ikuphi kanti esibayeni ngiyabezwa ngebethi abantu kufanele kube ukuthi kufundiswa ngemvunulo kwaze ukuthi imvunulo igqoka kanjani mhlawumbe iyiphi efanele ziningi into esela ngemuva mhlasimpe kusafune sifune kona sizwe ukuthi nasiubani siyini kanjani ngoba isibaya asiwona kanti asifani nomsamo isibaya kungani mangabe intombazana iyogana ifike kuphoqa ukuthi kumele iphume endlini bese ingena esibayeni ifike kuthengeleze khona esibayeni kubikwe esibayeni kugiwe kungani imisebenzi eminingi ngisho ngabe kuthiwa ubaba kulowo muzi ubehleli endlini nezinsizwa amikani nezakhamizi abaganwe nayo kodwa mangabe sebegiya qala yena asuke nesihlangu sakhe endlini ngenta noma endlini ngakho lapho kusuke kuhleli khona ezogiya esibayeni ebongele esibayeni esuka khona lapha endlini esibhula isihlangu kwenziwa yini kungani mangabe ukuthi mhlasimpe kunomuntu ofuna uhlanganisa nezidala ngalo sadabhilo ngakulona bese kuba ukuthi uzohlikihla umlotha bese egeza ngawo bese kuthiwa lawo manzi lawo akusho ngathi lawo manzi akachithe emdangweni wegcene noma egcekeni noma kuliphi indawo yini yonke into kube nento eziningi ezenzeka esibayeni kube nento eziningi ezijuye ezenzeka esibayeni isibasi yini ngalenkathi ugiya ngesibhamu ugiya kuphi sebesicela nobabamkhulu isibhamu ngoba isibhamu sabulala obabamkhulu sabulala ngesikhathi sobandla samabhunu sabulala abantu abaningi sabaqeda isibhamu ngoba namhlanje kunomuntu othi mephatha isibhamu impilo yakhe ishintshe mhlawumbe umnya uphele ngisho umnya uthi sebemshayela bamphuca isibhamu bambulala isibhamu siyabulalisa ngiyayisho nama ngilethi kunobhuti abaningi esibazi esibukela kubona abanye abanento zabo aba right engakaze ngambona ngisho ngeveza isibhamu enginesho engibeveza ibhamu enginesho ukuthi akusikhona abanazo and abanye bakweminye imikhakha obonayo vele kuyaphoqa ukuthi bebe nazo ibhamu kodwa sikase babona bangamadoda amazulu lawo bathe ngikhuluma ngabo why ungababoni mangabe bezinto noma kuthiwa abagiya kubona la mavideo abe trend ubabona bephethe ibhamu because bayaqonda ngesibhamu mhlasimpe ngaphambi ukuthi kufundiswe ngemvunulo kodwa isikole siyafuna kasesintu ukuthi kahle kahle kuhanjwa kufikwe yipi ngento yesintu uma ngabe usugiya ngesibhamu sivele sibayeni sirepresenta njengobani wena usewumzulu wenza ini uyabonakala endlini ufaka ingoma uphethe isibhamu lapho siqoboshile yini lo nto mhlawumbe yiningi into esafuna esikhulume ngazo ngoba ngisho ukuthi isikole siyafuna ngasesintu isibaya kanti siyini isibaya why umuntu mangabe kwenzekile ithongo lakhe malikhanya ethi ezakhela isibanje ngoba isibaya sifaye sakhiwe ekhaya sibe khona ethi ezakhela isibaya ungapheli unyaka kungabekanga mhlawumbe ukuthi ucela udadewabo noma kwenzeka iplan nathenga inkomo athola amandla athenga inkomo sini kanti isibaya igugu lethu likuphi uma sibona amavideo trend agiye ibaye nebhamu kusasa kuzokwenziwa njani kusasa asiyukubona sibona umuntu engena endlini yangenhla eyokhuluma emsamo nempepho efaka isibhamu kuyalapho kusasa ngoba siwuzula silawuleki asifuni ukuzwa hayi mina ngiyabeza ngabantu bekhathaza ngezinto eziningi mhlasimpe sazofayela ngempela isikole sesintu hayi lezi izikole ezofundisa ngento othola ukuthi mhlambe izokusiza kuba teaching no nesichacha isintu siyimpilo yomuntu omnyama sewusikompilo ingakho abantu abaningi beshaya isizulu kangaka basuka ngisho emzini ehlala abelungu bebuye bebhek befuna indaba okwazi ukuthi into ukuthi yenziwa njani ngingenza kanjani ukuze kube nendlu yangenhla ukuze ngifake abantu abadala ngoba umsamo ukuphila kwakho uyimfihlo yakho hayi ngiyakhala ngani nganza kwethu kusafuneke nazo sini kanti isibaya sona isibayake hayi bafethu ngeke siphuma kakhulu esandleni manje siwuzulu siphuma kakhulu esandleni and kuningi ngekusalungiseka ngiyabezwa ngebe complain kuningi inqwabe into ngekusalungiseka la emhlabeni okuthanda ukuba nzima ubona ngisho ibhamu iphatha amatobalo befaka amabhloko amawudi oplain wood ngeke sibagxenge oplain wood ku right ngoba ibrand le dayisayo kodwa yabo mafuna ukulungisela izwe leli ngawuthatha u4 years noma 5 years futhi mhlawumbe lo mnyaka mncane ngiyabonga ngethuba